Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu kanye nothando nesithembu. Uthando nesithembu. Ngikhumbula le nto le ade ngibuza ngale kwizingane ezisithembu ukuthi kanti amanga awani. Nakho kwenzeka ku season 7 kuthando nesithembu. uMakhumalo uzokwazisa ubaba uMsile ukuthi uzosebenza kanye noMiladies, so wenza kombuthe wenzani uMakhumalo sengikhohliwe kodwa uyashutha. Okusesike sakubona kancane la okunye ku social media uba nama interviews nabantu besifazane. So uthi le ndaba iqale ngokuthi ubaba uMsile kwakhuluma ukuthi uMakhumalo engagqoki izinto ezi-revealing. Niyakhumbula uMakhumalo bemshiya beku season 4 noma season 5 uthando nesithembu ethi ubaba uMsile kuyena angeke ehambe nonkosikazi wakhe ogqoke kanje. Sabona nje isithombe ngoba because kusho baveza isithombe uMakhumalo ugqoke into embambayo. Nakho uMakhumalo setshela ubaba uMsile ukuthi iqale kanjani lento yakhe. Usethi ubaba uMsile kwasho mina lokho. Hawe guys, uMakhumalo wazwavela kwi-R Show D babenzani konje no Surisha no Londi bebonke nje. Wathi uMakhumalo uzobe egqoka i-sexy night. Mayisefika sizawumakhe. Kodwa sabuye sakhumbula ukuthi uMakhumalo phela ushadele eMzumbe uyi-traditional wife, ngeke agqoke mase kuvela izinto efanele ukuthi zingaveli. Ngeke yena agqoke njengolondi. Angithi olondi bakhulunyiswa ngo20k. Yabona olondi ukuthi wayefayinde kanjani. Angithi olondi mayiphuma ethola umusha umbingelela ngemoto. Manje uMakhumalo ngeke enze izinto ezenziwe uLondi London. Nathini na? Hayi uMakhe shuthi-ke uboshiwe laphayana akakwazi ngisho ukuveza iqhuzu elincane. Nase nifuna ukubona iqhuzu lani nina nikhohlakele. Yakhulunywa kwi-R Show D le ndaba ngoba bayazi. Angithi nina okwanenza ukuthi ni comment kwi-R Show D ukuthi niyazi ukuthi uMakhumalo wajika because wayegqoke into embambayo. uMsile ethe ngeke usasithi hayibo kodwa ke noma kunjalo bengekaza ukukhuluma kahle. Mase kubuye ku season 7 baze bayiveza leyo part ubaba uMsile ke ngasayikhumbuli. Mina ngayibona lapha ku R Show D because R Show D kwathiwa nangu uMakhumalo lesikhohlisa ngoba le choice yakhe ukuthi egqoke kanje phakathi kwamanye amakhosikazi akayikhethelanga ingoba eshade nobaba uMsile. Ngase ngithi mina kanti bese ngifuna ukubona amabele kaMakhumalo yini manje le yokuthi le sexy night yakhe beyifihle konke kuniphathise ngikhanda. Mase befika ku season 7 uMsile akasazi ukuthi kwasho yena. Usathi ngasho njalo ngathi mina phela thina siyayibuka le show sayilandele khona into esifuna ukuyithola khona into esingayithola esifuna ukuyithola. Khona into esifuna ukuyizwa yabo khona into esingakayitholi isilobo siya ngakhona bebuye bejike endleleni nathi. Kodwa mase besikhohlisa sibuka ngizolobo nginilande ngithi niyakhumbula bathi ngikhombise ukuthi amanga akhona. Ukuthi phela akukho right ukuthi abantu abadala banamanga kodwa nje bayasikhohlisa kwezinye izinto futhi alikhe-ke elinye igama babuye bekhuluma iphutha. Mase ngiyiza ke lapha ke nami senginitshela ngithi hawu niyakhumbulani seniyocasuka wegazi ngicela uxoxe into elingayibuzile. Yabo mina make ngasho into wasukhombisa ukuthi uyacasuka vele ukuthi angiphinde sengiyenzela ukudina nje ngamabomu. Ngiyayithanda leyo nto ngiyazi ayikho right yona kodwa ngiyayithanda. Yabo le yavuyo ke no Sne kuthando nesithemba ngisesesike sabona behamba. Mabehamba siye sibabone sebefika kule ndawo bakuyona ukuthi benze njani. Nalapha ngisema ufika ku-episode 9 mawukuthi uvuyo usho oqala ukuthi nangu unokubonga engakafiki yena. Cha sesiyoyibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uvuyo qala azi unokubonga
uNokubonga engaziwa ama-siblings kaSneh because uSneh mabepheka noNokubonga uthi nje bazobe beqala ukubona uNokubonga abamazi. Njengothi mina hawu weSneh phosha phela. Umngani wakho ngoba uhleli naye laphaya nikhuluma umbekela zonke izinto ezenzakalayo useyingxenye yale show ngoba kusho ukuthi yilo mngani kaSneh abamthembile ukuthi bazomfaka abe kwile show ukuze yena ezosupport uSneh ngoba iyona backup uSneh anayo. uSneh siyabona ukuthi izingane ziyamjikela zonke. Izingane zakubo makukhulunywa noSneh zikhuluma kanye kanye. Isikhathi esiningi ke umuntu osuke njalo ethi mayikhuluma bonke abantu bebe nomsindo bekhuluma basuke bengamboni. Asifuni nje ukuyinabukela silobe siyisugarcoat. Uma kukhuluma uMpumelelo bayalalela ukuthi uMpumelelo uthini noma ngabe bazokwenza into ehlekisayo. Makukhuluma uSneh noma ngabe wrong bonke bayakhuluma. Ulwandle kuphela othulile laphaya kuleya game sekuthiwa uSneh akachazi, uSneh akachazi. Why? uSneh mdala kunani? Angangafunda mhlawumbe ngokuthi ube nenkinga nesikole. Nakhona futhi uma inenkinga nesikole zikhona ezinye indlela zokufunda. uSneh kwi-episode ye-swimwear wathethiswa yilo ntombazane ohambe nengane. Wakhuluma into ayithandayo wazi ukuthi ayikho into oyihlekayo ngoba uzohamba uyothenga okunye. Akekho wasukuma enganeni zakubo ukuthi sizoyilungisa indaba yakho yima. Futhi ngizokhuluma ngale episode ngoba ngivele ngicasuke ivele ngidini. Mina ngithanda ukuthi omunye umntwana bembuke ngeselithile mase kufika lana ke ku social media abantu abadala sebeyochaza into abangayazi ukuthi izingane ziyazi ukuthi mhlambe uSneh unale nkinga nabantu abadala abahlangene. Yabo lapho mawuzothi wena izingane vele ngeze imhloniphe uSneh because ubaba wakhe onoma mkhulu abahlangene lapho. Enye into ngicela ukukhumbula le video ngiqale ngidlalisa ithanda kuba serious. Enye into ngikhumbule uSneh ungamfanisi nezingane zokubo ngokwe background. Why? Umseleku ube nenkinga neside likama kaSneh. Kwaba ukuthi uSneh ngale ufidwa izinto ezithile nobaba wakhe ngale ucasukile indaba zabantu bakubo abadala. Manje uSneh ephakathi nendawo kwaze kwafika ke umamkhulu umamkhulu ngesikhathi efika ngaso sekuvele kunezinto ezirong esezenzakalile. Uma ke ngokwakho ukucabanga umqondo wakho ukutshela ukuthi umntwana ona 12 engalungiswa usuku olulodwa kwi-therapist ngento azophila nayo ingunaphakade ngiyakujaja. Mawucabanga ukuthi ingane ena 12 elinyazwe umuntu oyisihlobo kungathatha unyaka owodwa ukufikisa leyo nto i-healing yakhe kungenzeka kube u12 months. Uma futhi wena uzothi lento siyizwile kwamanye ama-season into eyenzeke na 12 ngokwakho mhlawumbe ungabheka ukuthi umntwana ona 12 umqondo wakhe usuke usudevelophe kangakanani. Nale healing ayithola manje uyithola kwisiphi istage. I-trauma abenayo before kuze kufika umamkhulu because umamkhulu ufika vele kunemndeni ewu2 ele nale. Ugogo unezinto zakhe ehlangene nokuthi nomndeni wakaMseleka abazwani. Ubaba uMseleku naye une-pride yakhe ngokuthi uma wakhe nogogo wakhe babexabane nogogo kaSneh. uSneh uphakathi nendawo. Kodwa masibheka iside elingcono financially iside likababa wakhe la aphelela khona. Sekugcina kuba khona ke umamkhulu ozamayo ukusiza ukuthi ke uSneh akabe yingane ke naye ekhule njengezingane zonke zababa wakhe. Mase uyafika ke wena because izinto uthanda ukuzikha phezulu ukuthi uSneh walahla ithuba. Iliphi leli thuba olaziyo? uSneh uphuciwe ithuba akalahlanga. Kunomehluko omkhulu lokho. uSneh uphuciwe ithuba akalahlanga. Wena masuthi uSneh walahla ithuba kwasha kwacima hayi. Yabo nje mase beqala bethi uSneh hayi
iba khona lento ukuthi phakathi ukuthi bayamkhipha kwi-show noma ukhona kwi-show ngoba bona be-benefit. Ngoba cha nami ngiyaye ngibuke ngithi ukhona kodwa umzali ongakhuluma kanje ngengane yakhe. Angisho ukuthi abamthandi guys, ngayithatha ngesinxele lento abanye bayathanda ukuthatha ngesinxele ukuthi mina ngibuka ukuthi u-12 years ingane ena-12 esuke ingakakhuli leyo ngane umqondo awakadevelop kahle mase iyaphazamiseka. Emva kwesikhathi esingakanani bazi futhi ukuthi lo mntwana lo uphila nokusaba. After lapho-ke sekwenzakaleni esikoleni ubevele ephefoma kanjani before kubuka ukuthi yena isikole usidikilile noma usiyekile. Kudluleke kokunye kwezinye igaba afike-ke usisi ophaphayo because usuke uphapha. Yes, ngizosebenzisa igama lokuphapha. Usuke uphapha mawuzothi wena kodwa uyakwazi ukufika kubafana. Ubothi-ke dadewethu uma usubukile uThando Nesithembu wabuka nalamanye amashow angasisho mase uphinde ubheke lama-talk shows ayahlale kwizinto la esigcina sifundile khona. Uzothola-ke ama-side effects ukuthi ezinye izinto ezenzakalayo mase une-trauma omunye uzobehave kanje, omunye uzoba nalokhu, omunye phakathi ukuthi uphila ebumnyameni uyalithola usizo u-on and off. Angisho ukuthi akuyeki phambili, kuyayeka phambili. Kodwa-ke uma uzohlezi uzothi wena pho yini ethande abafana, usungabheka-ke lapho kulama-talk shows ababizwa khona ochwepheshe, osolwazi bechaza ukuthi kwenziwa yini lokho. Nalana-ke futhi akhona ama-podcast ayebiza abantu bekhulume nge-experience yabo. Ekugcineni kube khona lo kumele ukuthi uzosiza akhiphe iy'namba ukuthi nazi iy'namba engingayifonela or umntwana othola ukuthi unale nkinga umyisa kuphi nakuphi. Into-ke strange ukuthi kuwo lo mndeni bayayisolve iy'nkinga zabanye abantu. Yileyo nje inxa yokuthi hawu sifike kanjani la sekusolva khona iy'nkinga zabanye abantu kodwa kube kukhona indawo eyodwa engalungiseki. Asikho-ke lapho bengizeleleyo yamanga ngase ngingena yilokhu ukuqina kwami-ke sengikhuluma izinto ey'ningi. Thank you so much for your love and support. Siyabonga ngiqedi. Bye.